Ngiyabingelela bantwana benkosi. Ake siphinde siqhubeke namhlanje ngalelo chungechunge lokukhuluma indaba ubuNazaretha noShembe. Ngiphinde futhi ngenze i-disclaimer ukuthi inhloso yami yalolu chungechunge akikho ukushumayela, angishumayeli, kodwa ngiyafundisa ngobuNazaretha lobu bafundiswa uShembe. Angishumayeli ukuthi ngithi abantu abaphenduke nani nani. Ngakho ekukhulumeni kwami akukho uhlangothi lezi nhlangothi esezabaningi lwakwaShembe engikhuluma ngalo, kodwa ngikhuluma ngobuNazaretha nje as a practice. Kufanele ngabe bonke laba bathi bamaNazaretha bayakulandela lobu buNazaretha. Ngiye ngithi-ke sengifundisa abantu abasha abasafisa ukufunda ngomNazaretha. Ngenza nokubeka ifa lesizukulwane ukuze namzukwane singasekho ubuNazaretha sebuyenye into, kodwa bazi ukuthi ubuNazaretha basukaphi, ubuNazaretha buyini, obuyibona bona. Iloyo inhloso yami, futhi-ke ngazise ukuthi ubuNazaretha buyinto engcwele kaNkulunkulu. Njengoba wathi umuntu othatha isifungo sobuNazaretha uthatha isifungo sobungcwele. Ubungcwele okukuzehlukanisela uNkulunkulu. Ayikho enye into eyikhonzayo ngaphandle kaNkulunkulu uma ngabe ungumNazaretha. Awukhonzi imimoya, spirituality or African spirituality, kodwa ukhonza uNkulunkulu kuphela. Akukho okunye okukhonzayo. Amasiko lawo angezwani nobuNazaretha noma aphikisanayo nemfundiso yobungcwele, ubuNazaretha buyawachitha, abuhambisani nawo. Ingakho ebuNazaretheni amaNazaretha engaphuzi utshwala futhi engabugayi utshwala emizini yawo, engazifuyi izinja ngoba uNkulunkulu wathi inja ingcolile. Ingakho amaNazaretha engayifuyi inja. Namhlanje bengifisa ukukhuluma bantwana benkosi ngokukhuluma okukhona lapha phakathi kwamaNazaretha. Lokhu kukhuluma ukuthi uShembe weze emakhosini. uShembe weza emakhosini. Angikwazi lokhu kukhuluma kusukaphi, anginawo umlando wakho, ngoba akukho nasemibhalweni noma ngabe seyihlabelelweni noma ngabe kuphi la kubhalwe khona ukuthi uShembe ngesikhathi efika wathi uze emakhosini. Kodwa esikwaziyo ukuthi uShembe efika wafikela kwaZulu. KwaZulu ngesikhathi efika kwakubusa inkosi uDinizulu. Njengoba uShembe wafika ngo-1910, kwakubusa inkosi uDinizulu eyahamba emhlabeni ngo-1913. Okusho ukuthi kwaba u-3 years kuphela uShembe efikile, yahamba emhlabeni inkosi yakwaZulu uMamonga woSuthu. Kwase kungena inkosi uMaphumzana, Phumzuzulu, odume ngokuthi uSolomon. Yangena esihlalweni ngayo 1913, yayisihamba emhlabeni ngo-1933. Okusho ukuthi ubamkhulu futhi wayesekhona ngaleso sikhathi. Futhi yahamba kuqala uMaphumzana, futhi wahamba kuqala kunobamkhulu. Manje-ke ngiqala ngaleyo nkosi ngoba phela iyona nkosi
okufanele ngabe wathi mefika waya kuyo wayozethula uma kuya ngokuthi uze emakhosini. Kufanele ngathi wethe efika nje wayeqonda enkosini Dinizulu wayozibika ukuthi usefikile uthunyiwe uNkulunkulu. Kodwa asinawo lowo mlando. Umlando esinawo owenkosi uSolomon. Inkosi uSolomon ubabamkhulu unabo ubudlelwano nayo. Kodwa sizwa ukuthi lobo budlelwane kwaba ukuthi uShembe wasuka waya kuyena. Kodwa sinobudlelwano bokuthi uSolomon wafika eKuphakameni. Sekunomuzi waseKuphakameni. Nakube wayefisa ukuza eKuphakameni ngaphambilini kokuthi afike lokho kwafika kwakhe wakwavinjwa zikhulu. Izikhulu zakwaZulu zimnqabela ukuthi aye ngoba zithi lo muntu olaphayana uyaguqelwa. Manje ushuthi ngamafuphi noSolomon inkosi izofika iguqe. Zamnqabela izikhulu zakwaZulu. Kangawuthi wafika uShembe wafika uSolomon eKuphakameni. Inkosi babamkhulu ayizange imhlalise phansi yamhlalisa esihlalweni ngokumhlonipha njengenkosi yamaZulu. So kunokube akhethe inkosi abe ngumNazaretha uSolomon. Wakhetha ukuthi athathe noma aganwe intombi yakwaZulu. No, wakhethwa ukuthi aganwe inkosazana kababamkhulu uZondi. Noma eseganiwe uZondi kodwa kabanga umNazaretha. So-ke ibona budlelwano obuqobo bakhona lapho baqala khona nenkosi yakwaZulu. So khumbula ukuthi uSolomon ngokwenkolo wathatha inkolo yamaNgisi. Wathatha inkolo Anglican Church. Lokho kuthiwa inkolo yaseSheshi. Ingakho nje indlunkulu yakwaZulu isonta eSheshi ngoba isonta enkonzweni kakhokho wabo. Angazi-ke noma ubudlelwano bayo bukhona yini nokuthi uCetshwayo wathunjwa amaNgisi waya eNgilandi wayobonana noQueen. Kunomlando othi kuneBhayibheli likwaZulu elanikwa inkosi yakwaZulu. Angisazi noma uyena uCetshwayo noma yilamakhosi alandelayo okuthiwa lanikwa amaNgisi. Engazi-ke noma kunobudlelwane lokuthi baze babe basonta esontweni laseNgilandi. Kodwa nje ngifuna ukusho ukuthi uSolomon yathi sifikile inkolo yobuNazaretha ifika nomuntu ongumZulu kodwa akayikhethanga yona, wakhetha inkolo yamaNgisi i-Anglican Church. Namakhosi alandela uSolomon ibamba bukhosi umntwana uPrince Mshiyeni nenkosi uBhekuzulu nenkosi uZwelithini. Bonke labo bantu bakhonza eSheshi akaze baba amaNazaretha.
akazange babe amaNazaretha. Ngizama njalo ulandela umkhondo ukuthi uma ngabe kuthiwa uShembe weza emakhosini, inkosi yokuqala okwakufanele aqondane nayo kwakuyinkosi yezwe lomhlaba. Nokuthi uma ngabe wayeza emakhosini, lawo makhosi kwakufanele phela awashumayeze, awatshele ukuthi uthunywe uNkulunkulu kuwona, kufanele aphenduke abe amaNazaretha. Ngoba ungenza kanjani umuntu okhonza enye inkolo ongeyiyo le wena oyishumayelayo? Bengaligcini isabatha, bengayigcini imithetho kaNkulunkulu, bethi imithetho siyachithwa. Kodwa kube kuthiwa uShembe weza emakhosini. uShembe wathi uma efika wafikela eNanda, endaweni yaseNanda, indawo yaseNanda la eMaqadini kwakukhona inkosi uNdodembi wakwaNgcobo, ozala inkosi yamaQadi uMzonjana. uNdodembi wazama ubamkhulu ukuthi uyamsondeza, umsondezela ukuthi amemukele njengomuntu okhona, njengenkosi okufanele ngabe ukhonza kuyona. Mhlampe azama kangawothi wakwazama ukuthi inkosi yamaQadi uNdodembi ibusise imigidi ekuphakameni, noma ukuthi makunokukhuluma okukhona kuye kuyona inkosi yamaQadi. Kodwa inkosi yamaQadi yakwenqaba lokho, yathi yona isonto eMelika, American Board, lokho sekuyi-UCC namhlanje, United Congregational Church. Yathi yona i-American Board, so ayikwazi ukuthi ingenza lezi zinto zakwaShembe. EMaqadini inkosi eze yaba ngumNazaretha kube inkosi uMzonjana iNgcobo, nayo ebe inkosi sekuyinkosi iLanga. Nakhona inkosi iLanga sikhulile impela, mhlampe lapha kuma-60s. Iyona yaphenduka yathatha ubuNazaretha eMaqadini. Ngisho ukuthi-ke uma ngabe kuthi lesi sisho sokuthi uShembe weza emakhosini, kufanele ngabe nenkosi yakwaNgcobo afikela kuyona uNdodembi yaba ngumNazaretha, yagcina isabatha, yagcina imithetho kaNkulunkulu njengokuyalela kaShembe, kodwa ayikwenzanga lokho. Inkosi esizwa kuthiwa uShembe wafika kuyona yamemukela, inkosi yakwaQwabe eMthandeni, uMeseni. Naye uMeseni ngoba kunomlando okhona othinta uShembe ekuboshweni kwakhe eSt Helena, ukuthi wabonana noShembe eSt Helena, kwaba ukuthi ukhishwa ngalokho okubonana kwakhe noShembe eSt Helena. Waze wamlawula-ke ukuthi uma efika ekhaya amakhosikazi akhe agqoke kanjani. Khona ukukhuluma okunjalo bayayazi abantu bendawo yakhona. Iyona nkosi leyo eyabonana noShembe njengomuntu, hhayi njengenkosi, njengomuntu oboshiweyo. Kwasho ukuthi inkosi eboshiwe, kodwa hhayi ukuthi uShembe wasuka ezulwini wezela yona. Lokhu kukhuluma ngithi ukuthi angikufanise nalokhu kukhuluma kokuthi uJesu wezofela izono zabantu. Angikholwa ukuthi lokho kukhuluma ku-right, ngoba uJesu akazelanga uzofela izono. Akashongo uJesu uma efika nje wathi njengoba ngifikile nje ngizofela izono zenu, kodwa wathi uze ezimvini zika-Israyeli ezilahlekileyo. Kusho ukuthi ngamafuphi uzofuna izimvu zika-Israyeli ezilahlekile. Siyokhumbula ukuthi u-Israyeli wayesehlukene kabili, sekukhona u-Israyeli, sekukhona amaJuda, laba kuthiwa amaJuda. Eze uJesu uzohlanganisa lezo zizwe zibe yisizwe esisodwa.
zibuyele zibe isizwe esisodwa njengalokhu uNkulunkulu wayezenzile. Kuyafana-ke nalokhu uJesu wayezele lokho ukuzobuyisa abantu ebabuyisela emthethweni kaNkulunkulu. Washo njalo kuMateyu 5:17, angizile uzochitha umthetho nabaprofeti kodwa ngizowugcwalisa. Futhi uzogcwalisa umthetho ukuthi abantu ababuyele emthethweni kaNkulunkulu. Manje-ke lokho ukuthi angufanise nalokho okukhulunywa amaNazaretha kakhulukazi. Futhi lamaNazaretha alezi nsuku zamanje ngoba esuke efuna ukufeza iy'nhloso zawo. Ukuthi uShembe wathi weza emakhosini. Lokho ukukhuluma okungenasihlahla sokubambelela. Futhi ngesiNgisi kuthiwa ikhuluma that has got no basis. Ingenabo ubufakazi bokuthi ngempela uShembe leyo nto wayisho noma isisho nje sabantu. Ngoba sekuze kube khona inkulumo ethi njengoba uShembe sebebaningi, uShembe oyena, uShembe olandelwa amakhosi. Angikwazi ukuthi lokho kukhuluma kusukaphi ngoba uShembe akaze asho ukuthi uShembe siyombona ngokuthi alandelwa amakhosi. Kodwa sazi ukuthi uShembe thina simbona ngokuthi afundise ivangeli lokuya ezulwini. Ivangeli okufanele lifundise uShembe elokuya ezulwini, hhayi lala emhlabeni, ngoba la emhlabeni liyabhubha. Kodwa uShembe asifundise ngokuthi uma sifuna ukuya ekhaya ezulwini kufanele senzeni, njengoba sifundise sifuna sigcine imithetho kaNkulunkulu. So kuye kuthuseke uma usuza umuntu owumNazaretha ethi uShembe weza emakhosini, uShembe uyombona ngokuthi elandelwa amakhosi. Kube khona amakhosi athi noma amaNazaretha kodwa engayenzi imigomo yobuNazaretha. Kunamakhosi aphuzayo, azidakwa nje, kodwa amaNazaretha. Owaziyo ukuthi lesi isidakwa lesi siyaphuza kodwa sigqoke umNazaretha. Kodwa ngoba siyinkosi sekuzothiwa-ke yini ngoba ulandelwa amakhosi. Cha, uShembe ukube kuthiwa weza emakhosini, ngabe amakhosi athatha ubuNazaretha wawenzela iy'khundla ey'thile esontweni. Kodwa asikho isikhundla nesisodwa esontweni esibanjwe inkosi yesizwe. Amakhosi esizwe afika nje njengabantu, afika asonte, ahamba emakubo. Kuphela uShembe wawahlonipha ngokuthi phela njengoba elandelwa abantu amakhosi, kunabantu bawo nakhona la abasontayo. Awahlonipheke ngokuthi awagqokise ngendlela ehlukile ukuze abonakale ukuthi lo muntu uyinkosi. Ngaleyo ndlela fanele anikwe ukuhlonishwa amaNazaretha phakathi kwawo. Ingakho egqoka le majazi awagqokayo anomehluko kunagqokwa abafundisi. Ngoba uyawahlonipha, awenhlonipho, amajazi okuhlonishwa. Kodwa inkosi nje ayinasikhundla esontweni. Ayiyo umshumayeli, ayiyo umvangeli, awuyena umfundisi. Kodwa nje yona ifika esontweni ihlale, ilalele intshumayelo, iqeda ukulalela intshumayelo, igoqe isicephu sayihambe iye esontweni, iye ekhaya. Akukho lutho imemezelo ezozenza ey'qondene nesonto, akukho lutho nje. Uma kukhona okwenzekayo nayo kufanele ilalele kumfundisi noma ilalele kumvangeli noma ilalele kumshumayeli. Ukube kuthiwa weza emakhosini ngabe kuthiwa emva abafundisi bariphothe emakhosini, kodwa abafundisi bariphothe direct enkosini esuke isesihlalweni ngaleso sikhathi. So ukuthi alikho iqhaza elibanjwa amakhosi ekuphathweni kwesonto. Akhona noma awekho, the church goes on. Akhona awekho, the church goes on. Akusho ukuthi uma ekhona isonto lizophathwa ngendlela ehlukile, uma engekho lizophathwa ngendlela ehlukile. Kuyafana nje nenhlanhlatho esuke ikhona.
nawo nje ayinhlalisuthi nje kuphela kodwa ehloniphekile ngosikhundla sabo sasemhlabeni. Njengoba kuyehlonishwe nosopolitiki. So akulona iqiniso-ke ukuthi kunento ethi uShembe weza emakhosini. uShembe weza kubantu bakwaZulu ezobabuyisela emthethweni kaNkulunkulu, including nawo amakhosi. Nawo amakhosi ezowabuyisa nawo njengabantu ukuthi akholwe abuyele ekukholweni. Kodwa kusho ukuthi uma ingakholwa inkosi yaleso sizwe, kusho ukuthi leso sizwe abukho ubuNazaretha kuleyo ndawo. Bayaphenduka abantu bendawo yenkosi engayi eMnazarethe, baqhubeke basonte nje ikhona inkosi, noma ngabe isonta kwelinye ibandla, noma ngabe idlela utshwala noma injani, kodwa nje baqhubeka basonta abantu as usual. Kube nomfundisi, kube nomshumayeli, kube nawo wonke umuntu, ngoba akukho okudinga inkosi maqondana nebandla, inkosi yesizwe maqondana nebandla. So-ke uhamampunge noma kuyimfundiso engekho ethi uShembe weza emakhosini. So kubalulekile-ke ukuthi isizukulwane sazi ukuthi lokhu kukhuluma nje kusuke kwedusa nokufuna into ethile, nokufuna ukufeza into ey'thile engahlangene nebandla, ngoba ibandla lizimele alihlangene nombuso wala emhlabeni. Ngisho umbuso kahulumeni impela lihlangene nawo. Kuphela ukuthi ayahlonishwa amakhosi, nohulumeni uyahlonishwa njengoba kuyalela kwaye lolu Shembe. Other than that nje alikho elinye iqhaza elidlalwa amakhosi ebandleni lamaNazaretha nasebungcweleni bukaNkulunkulu. Inkosi ibuseni kuzwile.